Yo mole. Hey, bagithi bai. Hey, Zingadliwa yazi. Dilomsindo mani. Uyimawole kanti omunye nomunye ezokwakhe. Ubala iBhayibheli lami ngezinto zami. Ngayilona la yezinto zakathi my problem sing. I need peace. Uyangizwa? Ngifuna ukuthula. Ngibale kahle izwi lenkosi. Mina lapha ekhaya ngiselakho ukuthula lapha. No peace kulumuzi. Kodwa omunye nomunye izinto yakhe mawole. Ngibona khona ukuthi akula muntu wesilisa lapha ekhaya. Umuntu wesilisa ekhaya sebeqalisile ukungena abantu besilisa ekhaya. Akwazi ubona umuntu wesilisa engena mawole khona. Umuntu wesilisa. Mawole, ngicela ke sikhuleke. Siyelala bantwana bomntana. lokho wabuye vele egoli khona akusasho. Thula phela sikhuleke. Hey. Baba. Nampa abantwana bayangihlupha bakithi bathi. Ethesi kunjenje lobuyile vela kududula yona le. Sokuqala ukungena abantu besilisa. Hayi mani siyakhuluthetha ndaza lapha. Umsindo abantu ngufuna call kanti alibone nje ngufuna call. Zwana mntanami. Lapha ekhaya kwathini ukungena umuntu wesilisa usayisindithe saphila. Imota lezi ezipaka lapha egumeni. Amalanga wonke la. Umuntu lo muntu sesezokwakhe la. Sizayicela ivuthiwe fana. Labanye sababona besehla emotweni ezinkulu kade bayehla emzimbeni. Yeah. Ngikhulumile ngiqedile khona. Nxa ubona ngathi kuyahlupha ukuhlala kwami manje siphilise. Nxa ubona kuhlupha ukuhlala kulumuzi lo. Uma uhambe kwinenkayi. Uyangizwa? Hambe ekhaya unyoko yakhile umuzi ekhaya ulongcwabo lezinto. Lokubuyile uyasiphupa la. Uyasiphupa wena. Ngikhulumi nawe. Mina ngicela ukuthula emzini wami. Uyangizwa lo? Uyodingana nami. Abeliphumelele la manje. Leli birthday.